say B to the yellow, that's a sabelo. I'm there, let's shobanisa. Kade ngikutshela ukuthi fasa lebhuzi lakho awuzwa yini wena? Ha, masikithe. Baleka, mnqobi. Ngenzeni mina kuyaphila futhi mina ngifuna ekhaya futhi ngiyaxolisa ngenzeni mina yabona kuyaphila ngikathele mina ngifuna ekhaya. Shut up. Hey, man, shut up, man. Just shut up, man. And what's the person? Hey, what is the person? Ngithole nje. You want person, man? Ngizigcina uphethe nje. You want person? Person, man. Hey, what a man. Come on, sis, man. When's on? It's a gambala. Hamba. I put a hammy party, amashwa straight. Manje uhamba nxa uthatha ichameli. Oh, ngathi ngithatha inyele nje phoza yami. Hayi ngephoza yami. Hayi. Ha, i-mosquitoes. Hey! Somwenzani? Uzani la? Mathantana Awungenzeni phoza yami? Simba mani la wenza qhuma isitebula uma ungangelanga. Sorry phoza yami. Hayi nonsense man. Nina wena tsheketshe ubuthi uzophelelaphi? Ngiyamxosela. Kahle kaxekile imnyama emsipho. Nami ngiyasixosela saqala ukuhamba. Yes, password. Shine on. Eh? Wena tsheketshe. Shine on. Hayi nonsense man. Unless ungazokhali igala. Save your energy girl. Ngibuzile. Ngiyaxolisa bengisizwa inkunzi. Ubona thini ubona uNkulunkulu? Cha ngisimbayelanga nangiphucela lunch box yami naphinda futhi nathi nginiphelezele ngesikoleni ngabalethile ngesikoleni. Yakhumbula ngaleyo ngokuthi wena wayikhethayo. How can you have a choice when you Well you can. Ngoba ekhaya likababa kunezindlu eziningi. uchaza ukuthini? Izolo siyoliwe. Into ithi izindlu iningi ekhaya. Kanti ukhona isebenza ukulusa amadada ekhaya. That's because ukuhamba sekumele sibulawe. Fanele asibaleke sobulawa. Awusukhothi ifone sibamba. Okay asimemezele. Kuyafana. Meda. Girl, likhulu kabi lolo gama. Hayibo wena. Usibophisa zabantu ababi. Vele nibabi. Ukusana ngani? Damn, girl, lasabalapukela. Wena, angizithanda uvumani. Eh? Ngiyiphini. Luthi Angitshaya inkondlo lapho fast nomaphi. Vele sekulate. sijahile kakhulu. Ujahile. Hayi ukuthi sijahile. Oh, ngijahile. Hayibo banele. Oh, sorry. Yabe ngifile. Sijahile. Angeke ngiyiphini. Sibaningi sifakaza ngumuntu oyedwa njengoseshonile. Kwakufakaza omunye wesifazane wathina le khali kufa nakuhlelela. Kodwa nanxaka masenikhana isithela ke zinyembezi. Yaba khona kuhlungu kusho umuntu kusamthanda futhi masalangazanele nothando lakhe.
Wathi zolokhu nina benidlasela ngakho kuhle. Wena uthuleleni. Mina ngiyazi iqondo shobanele. Shaye yakho phela. Bathi ngiyahlanya izenzo zikamakhelwane. Kepha ngibasoli ngokuthi ngiyahlanya. Sengahlala ngikhuluma ngedwa ngibiza igama likagogo lapho ugogo kade asiphumulela. Sengiyinhlekisa esigodini sakithi. Uma ngiqhamuka zithi ingane mbukeni udinga osonhlala kahle. Zife insini izingane. Kwase phela sengahlala ngiphila ngokweba phela ngoba anginabo abazali bami bangishiya ngisasemncane. Mangiyehlo benzami malume bengiphendela isicelo socansi. Ngase ngiyeqetha ingahlala ngikhuluma ngedwa ngibiza igama mama kade asiphumulela. Ngikuzwile sathi shamzulile. Ozizobhekapha ama-assistant la. Ama-assist akho. Ngengilokhu ngiyiphinda phinda. Ozobhekapha ama-assist ami. Lalela. Mina ngikhathele ngiphuma esikoleni. Ngilambile futhi ngifike yolala. Mina ngithanda ukukhuluma ngifana njengephoyisa. Mina yena ngiphuma esikoleni ngikhathele futhi ngilambile anginalutho ngiyacela Awufuni lutho yakho wena. Asamba. Yabani, siyasamba mani. Uzengala? Ngala. Ngimele. Nathi backup practice ikhona. Mina shayini inkondlo manje. Wena funi. Egama esithando mina ngesabo. Othandweni kunenkinga ezahlukahlukene sesifubazekile ngokoqondo. Mina sengathanda omunye wesifazane ngamvulela sonke isifuba sami ngimfundisa bonke mina. Besinenyanga entathu naye sithandana kodwa yena bese nekungubani lamaphutha. ngisafuna ukulungisa amaphutha ami. Ngiyathanda sami ngisafuna ukulungisa amaphutha ami. Ngifuna mhlanga ngifulathela kamhlaba odabayo omagade nameva ngibambe ithambo likamakhelwane wami. Selokhu sixabana ngesihlamba ngisoze ngizixolele. Ngincane ngiyothenga ilala ngizibulale. Phela sengakhetha ukuba noxolo ngishisa ukubona kahle lesexolo. Hayi Motho, ngathi personal le. Abaqala usikunda ngalezi inkondlo zabo mfuza yami. Awuyakhala lo muntu lo. As long as kungasilona igazi. Hayi, aqhubeke. Hayi hamba wena la ungalokhali isetemende. Hey! Awuyindawo. Thinta Motho, hamba wena. Uyahamba usinda yezwa. Hey mfuza yami, uzule ukuthi humming yakho ibihambisana kanjani nalamatsheketshe lawo? Motho, angizwani ngey'nyembezi mina. Zingenza ngibe weak. Strange. Umsindaze week. Sacela ukuhamba. Namhla sinama-homework amaningi. Then lo msebenzi omngaka sesenzile simthela i-recording deal senze njani? I-recording deal. Siya e-159 manje siyo-record. Wena abanele ungahamba mina ngeke ngikwazi. Labantu bayingozi uzothi mhlambe sekubulawa nje. Uba mina ngiyilapho. Sontini malapha. Kophathela na wena 17. Hayi befuna ande. Ayiphatha khona ifuna antakho. Ngicela nisidedele soshawe emakhaya. Mekukhona ophekisana neyase-159 akahambe manje. Khulekani, ngingahamba. Okay, so inkondlo yodwa ogcina mase siyahamba. E-studio. Cha. Correct Motho. Dineo, ngishaya ngisabela nawe. Angizwanga. Chila ngwana, khuluma noDineo. Usebhizi. So, bye. Dineo, ngishaya ngokuvinga nawe. Okay. Uyaphi? Nge-studio nawe uyilapho. Sithini vele ngani? Ngishaya ngokuvinga noDineo. I-property yami ngimenenja yakhe. Dineo, woza la. Akayindawo. Dineo, woza la. Akayindawo. Dineo, ngithe woza kimi. Akanjalo. Lapha mfuza yami asiliyeke le joketho liyekeni. Ana siphuphuke ibitela imali. Oh. Hayi, yeni nengane, nenzani? Nizolimazana abanitshela makini ukuthi le nto le iyalimaza. Bayajwayela lapha. Wena balitholayo. Nina ingane,
Yekeni lento niyenzayo nizolimala abantu abahambi bema kubo. Yekeni lento. Yona sithi wena kushini. Susikhohliwe. Cha abantu abami kodwa ke ayilungile lento eniyenzayo. Abafundi laba ngicabanga ukuthi nani nisafunda nizolimazana. 21 question yabo usuphendu u-MTN. Yazi everywhere you go ileli khehla. Uthi yami usale inkinga ukuthi izolo ngikukhahlelile leli khehla. Yazi ukuthi mina ngicabanga ukuqeda ngalo nje kwamanje. Motorola ibe wrong into yenza izolo dala nje ayihambi manje. Ngefuthe kahle. Kodwa ke iyekeni lento eniyenzayo. Iyekeni lento eniyenzayo. Ngithe Matala vaya man. Oh alright asambeni ke abantu abami. Hey Matala wena nalo. Aha, lejo kwakufanele singcwabe ehlathini. Angazi kufike lapho abantu abami bengisho nje. Vaya Matala. Dineo mfethu. Asambe uzolimala.